Intasenoke, What 14, Galaxy TV, YouTube channel, iyaroka, ikulethela zonke izindaba nomlando, kunjengoba kunjalo. Intasenoke, What 14, Galaxy TV, YouTube channel, iyaroka, ikulethela zonke izindaba nomlando, kunjengoba kunjalo. Igama lami ke umthokozisi waKambonambi eTasenoke. Masikhuluma ngeTasenoke ke sikhuluma ngendawo eseduze neRoma, iRoma iseduze nePinetown. Siye njalo ke sibe nezinhlelo kwiTasenoke What 14 Galaxy TV. Inhlelo esilanda kuzo abantu abahlukahlukene, ngakube osopolitiki, ngakube osomabhizinisi, abefundisi bezenkolo njalo njalo. Siye sithi ke subscriber ke ulike i-page, ungene ugooglishe uthi Tasenoke What 14 Galaxy TV YouTube channel, ungene khona lapha ku YouTube uyobuke usukhatha ukopha upaste njalo njalo ukuze ukwazi ukuthi mhlawumbe unocolleague wakho ofisa ukumdlulisela le inkulumo ungakwazi ukungena ku YouTube channel, akwazi ke belu ukuthi ke angene kulolo page ozobumsendele kulona ngabo WhatsApp njalo njalo lapha einkundleni zokuxhumana. Ngamanye amazwi ke namhlanje ke sibe sesilanda ke ubaba uMbonambi oyinzala abantu, ubaba ongubaba kimi ngasohlangothini lwezenkolo nehistory. Sithe asimlandeke mhlasimpe uzokwazi ukuyicacisa masikhuluma ngeChristianity nereligion ukuthi sikhuluma ngani. Sithe namhlanje ke ake silithatheke lethuba simlandeke akwazi ukuthi asinikeze umhlahlandlela when it comes to Christianity. Ngamanye amazwi ke ngifuna ukuchitha isikhathi, ngizothatha lelithuba ngimbingelele. Baba Mbonambi siyakubingelela kulolu hlelo lweTasenoke What 14 Galaxy TV YouTube channel. Sibonge ithuba nesikhathi osinike sona namhlanje. Sizocela usibingelele ubani Baba Mbonambi. Ngiyanibingelela. Yebo. Ngibingelele naku studio. Isikakhulukazi ngibonge ukuthola lelithuba. Ekade ngangilifisa kodwa ngingazi ukuthi ngalithola kanjani. Ngiyabonga ke namhlanje ukuthola nje ukuthi ngiphumelele. Igama lami ngu-Enoch Mbonambi. Yes. Kwakuyigama lesikole engangifunda ngalo esikoleni. Kwathi uma
sengiyothatha ipasi ngo-1960 le Pinetown. Kwase kutholakala ukuthi abathandi ukuthi ngigqamise igama lesilungu. Yes. Ngase ngiphakamisa igama lami lasekhaya elithi Ndaba Zakhe Mbonambi. Kwi history ngizothinta kancane ku Vasco da Gama. Okuyena owathola leli zibuko laka Zulu Natal elibizwa ngokuthi yiDurban namhlanje. Kodwa ngaleso sikhathi kwakuthiwa iPort Natal. Yilapho ke la okwakuthi sengiyanqamulela nje okwakuthi uShaka uma ezoya ngala emampondweni ngiyaxolisa ukusho kanjalo hayi ukuthi ngibabizwa ngobuzwe ngoba ngibabandlulula singisho njengolimi lwakithi lezulu sivamisile ukusho kanjalo. Babe suka uShaka esuka eya emampondweni babethi mabefika la eYibunge la kunama light khona ashintsha nayo qala weshintshana engathi elihlaza engathi libomvu. La awethu uShaka befika khona namabutho akhe agwaze khona elwandle ngoba kwakuyisiprofeti esasiprofeti ukuthi abelungu bazophuma la. Manje njalo bebuya emampondweni eseza kaZulu afika amabutho agwaze ngoba awethu agwaza abelungu abazophuma la kwiPort Natal namhlanje. Kusukela lapho ke uVasco da Gama wathi uma efika la eThekwini kwakungeyona inhloso yakhe ukuza la eThekwini. Inhloso yakhe kwakukuvula umzila lokuthiwa iIndian Ocean. Manje ngokuthi umkhumbi kaVasco da Gama noma isikebhe sikaVasco da Gama lezi zakhiwe ngoseyili zaziya ngomoya ukuthi umoya uyakuphi uyangakuphi uyangakuphi njengoba kune east ne north West. Ne west South no in north ne west kube east ne west. Lo mkhumbi ke yayihamba kanjalo umoya mawuthathe yawushonisa ngala ushona ngala. Iko lokhu ngithi uVasco da Gama wengenayo inhloso yokuza la eThekwini kodwa wathathwa umoya wazombeka la Siphuphuthe la kuzoba khona leli zibuko leli. Wafike wehla khona uVasco da Gama wayikala le ndawo wayikala wayesefaka isikhonkwane phansi. Lesi sikhonkwane awesifake phansi wayefake khona iphepha lokuthi noma ubani noma ngamuphi unyaka oyophuma kuleli zibuko kubona abamhlophe uyobe sazi ukuthi kunesikhonkwane esikhona la asifune azasithola. Abese ke esivula phakathi athole leli pheshana leli elibhalwe uVasco da Gama. Manje na ke leli phepha leli bathi abalandelayo uma befika la angibeke kanjalo ngoba nangu lo mlungu singimkhohla
wafika eCape Town uqala Jan van Riebeeck, that's right. uJan van Riebeeck 1652 wafika eCape Town. Yayikhona indlela yokuhamba mabesuka eCape Town bahambele makude. Bangayitholi indlela yokungena kwi-Indian Ocean. Yavulwa uyena uVasco da Gama. Ngoba laba gwedli bokuqala okwakuthiwa uBartholomew Dias. uBartholomew Dias wayekwazi ukuthola amanye iqhingi noma ama-island kodwa engakwazi ukusondela la la kwangena khona uVasco da Gama. Ukuthi uVasco da Gama uyena owavula oqala owaqala ukuvula i-Indian Ocean. So-ke uJan van Riebeeck ngizobeka kanje noma ngabe iJalimane iNgisi umFrench iBhunu whatever Portuguese Portuguese kodwa iPortuguese ngizoke ngithi kulibeka eceleni ngoba abantu abawomakhelwana njengoba nelokhuzana namaPortuguese eseduze kwethu la. Kodwa uJan van Riebeeck wakumlungu weqhamuka kwelinye izwe. Manje na-ke ulokhuzana uJan whatever labelungu ndoba ngibahlanganisa wena mawubona iJalimane noma ubona iNgisi noma ubona iFrench yazi kahle ukuthi ubona uJan van Riebeeck. Njengoba sisazongena kwezenkolo bengifuna nje ukuhighlighta lapho ukuthi uVasco da Gama umsebenzi wakhe kwaba ukuvula Indian Ocean waphumela la eThekwini Port Natal. Ngesilungu sithi iPort Natal. Kodwa ngesizulu sakithi babethu omkhulu isebhodwe. Yabona leli gama ukuthi lihambisana nalelo Port Natal isebhodwe. Base bethi abelungu ngaleso sikhathi is a Port Natal ngoba kukhona izizwe noma kuzofika izizwe ezihlukahlukene ezizoba zingafani. Lo uhlobo oluthize lo uhlobo oluthize bese ke zihlala phakathi kuleli bhodwe leli bese liyavalwa. Ingakho ke bezothi amasiko angefani bese kuba izizwe ezingafani bese kuzoba ukukhuluma okungefani. Kodwa lezizwe zivalelwe ngesidikiselo isivalo kuleli bhodwe leli. Ingakho ke bathi abelungu is a melting pot with different races, languages, religion, kanjani. So ke asukusebenzise lokhu namhlanje sithi lezi zizwe
uma zishiswa ibhodwe kufanele ukuthi zingaxabani phakathi ebhodweni elilodwa zishayane azibe ne-idea yokuthi singasiphusha kanjani lesivalo saleli bhodwe kanye social sisiphushe lapha and then isiphumelo bala bese siyabonana ukuthi hawu eyisasinda kwi-melting pot kanti wena uyingisi kanti wena umZulu kanti wena umSuthu kanti wena uyimpondo ngoba sonke siphakathi kuleli bhodwe Port Natal sengisho ukuthi ke ileyo ndlela nje engibona ngayo mina ukuthi uma senza izinto asingaxabani sisodwa asiqale kuqala sibambisane sivule ibhodwe istikselo and then ke bese siyayibona inkinga yethu ukuthi ingamaphi la ikhona sibambisane sibonisane siphindele la ekutheni uVasco da Gama wathi mayesesifakile lesi sikhonkwane lesi waflathela wahamba kwase kufika emva kuba esewuvulile umzila ulokuzana uVasco da Gama ngo1497 it was 1497 wathi mase uvulile lo mzila waflathela wahamba kwase kuba khona i-commission yamangisi yayibizwa ukuthi Scott missionary eyafika kuqala ngaphambi kokuthi kuze kufike nezinye kodwa inhloso yayo yayibabele ukuthi ibonane nenkosi uShaka yayibabele ukuthi ibonane nenkosi uShaka amehlo namehlo ngoba phela siyakhumbula ukuthi abelungu lapho babehleli khona nje babe nesifiso esikhulu sokuthola indawo zokuhlala ngoba njengaleli mkhumbi eyayishayelwa uVasco uBartholomew Dias babekwazi ukuhlala khona emkhumbini mhlambe unyaka wonke behleli bengaphumeli ngaphandle behleli emkhumbini besemanzini befisa ukuphumela ngaphandle kodwa bevinjwe iyona ilwandle lezi sengisho ukuthi ke ngokufika kwayo iScott mission le missionary bakwazi ukuqikelela ukuthi mabefika la eThekwini bafike bahambe ngomkhondo wokufuna isikhonkwane bafika isikhonkwane mase besitholile basivula phakathi basithola ukuthi hey sibhaliwe manje khona indawo okuthiwa iseSpain eSpain kwakuhlala izizwe ezihlukahlukene amaSulumane abakhuluma isiPutukezi njengako indawana eyiseduzana njengako Brazil amaPutukezi awemaningi khona akhuluma isiPutukezi khona manje indawo yaseSpain yayindawo eyayicuba izizwe eziningana manje bakhona abakwazi ukukhuluma isiPutukezi khona abakwazi ukukhuluma isiSulumane yabona manje lesikhonkwane masivulwa phakathi kwatholakala ukuthi sinegama lamaPutukezi elibizwa ngokuthi iNatal sinegama lamaPutukezi
elibhaliwe lapha phakathi kuleli pheshana elithi Natal. Okusho ukuthi igama elithi Natal liyisigama lesiPutukezi. And so amaRoma from Spain asethenga leli gama leli elithi Natal kumaPutukezi ekhona le ngaseSpain. Abuya nalo leli gama leli eselifayilile ukuthi igama lesiPutukezi elakhona la eNatal futhi lithengwe yithi